Ngiphinde nginibingelele la kwi-channel esimanzonzo nibingelelayo senguye umfama Mahlobo. Qhamuka nongoma-ke. Indaba eseniphathe zona neshisayo ezokuthi abantu ngendlela esenza ngayo ujwayelekile mhlawumbe uhamba etekisini imintu ethi osibanibani ngeqhawe lami. Kodwa uma ubheka uma efika edrobheni ufike athenge amasidi awumkhopha adayise emgwaqeni. Ebazi futhi ukuthi lento ayibuyiseli lutho kulelo artist asuke elithanda. Ukhipha isingili umaskandi kwesinye isikhathi kuye kukalela imali elinganiselwa 1 point something ey'tutweni ey'nkulu, kwesinye sike sibize 1.5 impela isingili iyodwa. Lokho kudala ukuthi imali ukuze kuphume i-album kuchitheka imali eningi kabi, kodwa kwesinye isikhathi igcina leyo mali ingabuyanga mase udayise iy'ngoma zakhe. Ekubeni kodwa iy'ngoma zakho y'dlalwa kakhulu, uzwe umuntu ematekisini kuvalwe ngayo ingoma yakho, kodwa uma ubheka kuma-sales ihamba kancane. Ngishiso yilokhu-ke ngoba ey'nkundleni zokuxhumana uShini Nomtekhala okwabhala ebhala impela ephatheke kabi ngalesi senzo. Ubhale kanjena-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Abantu abazibiza ngabalandeli bethu kodwa baphisana ngomculo wethu mahhala. Mhla sahamba emhlabeni yibona bosibuza kuqala ukuthi kade imali siyenzeni. Siyacela abalandeli bamaskandi niselekelele ivalwe leya group ngoba ayinalo usizo kuthina. Uma upha umuntu ingoma kaShini Nomtekhala ku-WhatsApp uyazi ukuthi usiphuca isikwa seminyaka emingaki. Nawe oyamukelayo uyakwazi ukuthi usibulala kakhulu. Mhlawumbe kumele siwuyeke lo mculo sivele siyozilimela ngoba inhloso ukuswisa. Siyacela kwabamaziyo lo mfo basitholele yena, sifisa ukuvula icala emaphoyiseni senze umzekelo ngaye. Ubaba uShini Nomtekhala ubhala kanje emva kokuthi omunye uvelile kwi-group wabhala ukuthi unazo ingoma zika-Swi futhi oyifunayo akangene ku-WhatsApp amnika inamba. Uthi-ke uzokwenza umzekelo ngalo obhale kanje ngoba lokhu baphatha kabi kakhulu. Sethi futhi ogcina uyeka lo mculo ayohlala ekhaya. Ngiyayikhumbula nengoma yangoDisemba noma ngeyondisemba unyaka ondlule ebhalwe oduma kahle ethi ngamane uyohlala ekhaya, kube wayazi ukuthi lo mculo uzoba nje. Nobaba kuShwi uyishilo lamazwi la abuhlungu nokho. Siyacela sikhuthaze bafowethu ukuthi sikwazi ukuthenga umculo. Abanye baze bathi uma ungenayo imali ungacosha etweni ngempela uwenza njani kodwa uthanda umculo. Yingami sengicabanga sengithi kungcono ukuthi uthole 10 rand ukwazi ukuthenga ingoma lapha ko-Play Store, ko-Dizo nako-Jukebox World lama-app adayisa iy'ngoma online kuma-digital stores ukuze nayo lelo qhawe lakho likwazi ukuthola amasenti amancane ngalowo madlana osuke uthenge ngayo, ngoba uthenge emgwaqeni impela alitholi lutho. Kodwa sesingezwa kuwe-ke nawe mlaleli ukuthi iyiphi i-solution kumuntu ongenayo imali yokuthenga i-album ngabe 50 rand, 70 rand noma 90 rand. Enze njani uma uthanda umculo wamaskandi? Sesohlala kwi-comment section siyidingide le ndaba ukuze sibone ukuthi iyiphi i-solution esiphuma nayo eyoba fair futhi. Sengihlabela phambili-ke indaba futhi engilethela zona ezokuthi uMaphathi efika ngengoma yakhe siyamazi umfokaNkosi e-Vryheid engoje abamazi kakhulu bambiza uduma kahle. Usememezelile ukuthi kuza i-sanitizer enegama lakhe iduma kahle sanitizer. Le sanitizer njengoba sazi usiza kakhulu ukuthi ikline izandla njengoba kukhona lelu khuvethe olukhona i-coronavirus. Iyakwazi ukuthi isebenzise isigazi izandla ukuze sivikele lesi sifo lesi. Kodwa akhona-ke okokuqala kumaskandi bememezela ukuthi une-sanitizer yakhe njengoba ngaphambilini kuye kwavela ukuthi uDuyaza igcokama elisha lithe nayo i-sanitizer yalo isendleleni. Kodwa ngibe sengizama ukuthola ukuthi isadayisa, nabantu abaningi bathe abazi ukuthi siyadayisa yini. Kodwa uma unolwazi sesingahlangana lapho kwi-comment section ukuze sizwe ukuthi igcoma elisha i-sanitizer yakhona isiyatholakala yini. Mase futhi sincoma nomfana uduma kahle ngokuthi i-sanitizer yakhe ikwazi ukutholakala njengoba eshilo ukuthi i-sanitizer yakhe uma uyidinga uyakwazi ukuthi uyithole enduneni eseduze nawe. Usungavakashela-ke ipheji leduma kahle umbuze ukuthi mhlawumbe uma ukaNongoma ubani induna yakhe khona ukuze uzokwazi ukuxhumana nalowo muntu lowo ukwazi ukuthola i-sanitizer yakhe. Siyakhuthaza-ke omaskandi ukuthi bevele nama-business idea ukuze bezokwazi ukuthi kube khona amasenti abatholayo eceleni, kakhulukazi ngoba ngesikhathi se-coronavirus o-live izinto ey'fana nokuthi opucuze njengoba isazi ukuthi ihlehlile
ekwazi ukungenisela abaculi ayisekho leyo mcimbi leyo. So ukwazi ukuthenga izinto ey'fana nama-synthesizer abaculi nokuthenga umculo online sodala ukuthi abaculi bethu bengalambi kodwa bekwazi ukuphila ngawo umculo wabo. Siyanxusa ukuthi sihlangane lapha ezazi comment section sidingide lolu daba lolu esengilethele lona. Umfowabo Mahlobo, angihleli ngizathu sobuya ngikuzayo indaba iphele kwesimanzonzo. Bye bye.